Jikijela mkhonto jikijela aha mkhonto aha. This is MK Cares. Namhlanje ke sambile siwumkhonto wesizwe la sikhona sisendaweni ke yase Katlehong eGoba section ekuruleni municipality. Sizokwenza ke inhliziyo nengqondo kababa ke umsholozi. Uma ubheka ama pillars omkhonto wesizwe, one of the core pillars ubuntu. Namhlanje sila ubaba washelwa umuzi wakhe. Unqamalala uyayathi ke umkhonto wesizwe akudingekanga ukuthi ke ube solawulweni ukuze uzokwazi ke ukuthi ke usiza abantu. This is the display of what umkhonto wesizwe will do once umkhonto wesizwe ke is in power. Asike singene ke sizwe ke ukuthi ke ubaba usibizile ke namhlanje si MK Cares sigijimile ke safika sibizelweni. Charles Pochele ngafika la endlini alright nami ngibuyele endaweni zami ngangena endlini ngalala ngithe mangilala ngezwa amanokho ngapha ngaphambili nangasemuva kuyasha ngithe mangivuka ngithi ngene ekitchen intuthu yabe sigcwele indlu yonke. Kwathi ke manje angicabanga ukuthi ngizobaleka kanjani. Inhlanhla leyo ubaba nomama amafastera la beba bhatle ngabafaka amalethwa amabhatla ngapha nangapha la phakathi nendawo bengekho ngibhatla. Ukubaleka kwami baphula abanye ba private letezana yibo kabaphula ifastera bathi mabaphula ifastera bangidonsa ngapho ngahamba ngayohlalela le ngisacabanga nami intuthu le bese ngenze dizi ngingasazi uzwenza ubongeke uzucishe lo mlilo noma ama fire brigade athi afika la athola ukuthi avele sophelile. Ngibonga nje ukuthi mina ngasi Gwaza and staff, sanibona igama lami nguPhilasande Mkhize. Today is the day, 28th of April. Sivula izindlu, one in Katlehong, the other one in Daveyton. Zumgogo nomkhulu abashelwa yindlu. Umkhonto ngobunqamalala wasithuma wathi masamba sebantwini siyovuselela isidima somuntu omnyama, siyovuselela ithemba kumuntu omnyama, siyovuselela sibuyise izwe lomuntu omnyama. Sathi masibona lesimo sesificela umkhulu eshelwe yindlu, we decided ukuthi siwumkhonto from our own pockets we'll build umuntu omnyama a house. Umkhulu semdala wasinda emlilweni. He actually escaped through the window but his house burnt down. So samakhela kuMozi, today is the official opening of the house. The president will be here to officially open the houses for Gogo nomkhulu bethu. Siyintsha sithi Gwaza and staff, we are the present and not the future. Sanibonani, igama lami Honorable Thulani Shongwe, umkhonto wesizwe othunywe yiumkhonto eParliament. Ngiseva ku communication committee of police as well naku committee le ad hoc. Namhlanje together with abo comrade Honorable Philasande, ucomrade uMiso, ama comrade ase Kachoras, Phosphorus, Daveyton, Springs, Nigel. Sadibana nezindlu ezuthuma senza iback to school sinikela ngeencathulo saboniswa umkhulu oshelwe yindlu masifika samthatha uhlala etoilet
kwangakuhle kithi ukuthi asithule kanti siseparlamente sithi serve abantu. Sase sithathe into yokuthi within a month we must finish the house sinikele ngayo ukuze akwazi umuntu omdala ahlale kahle. So today we are here eGoba section eKatlehong sizonikela ngendlu. But lokho asikwenzi ngoba thina sikujayela ukwenza noma mhlambe kuyinto ekithi. Sikufunde kubaba umsholozi ohleze enkandla kunama queue egate ohleze engcwabela abantu ohleze enza ngokunikela nje. So namhlanje siqala into ethi awuqhubeke umoya kaZuma. Siyawutshala kuma comrades omkhonto wesizwe ukuthi lo moya kubaba lento ekubaba iqhubeke. So size ngalokho la uma suka lana sizoye Davidton nakhona futhi athola ugogo oshelwe yindlu ehlala erumini emuva bambekele lona. Sasingahlisihle isimo. Nakhona siyovula khona indlu futhi esiyakhe lapho nabafethu base Davidton oMagolide oSankara oCommander Magnet baningi ama community oJomo sisizwe ama community amaningi khona ama community engawabiza ngamagama asebenze SABC ngoba mangawabiza azoxoshwa kodwa siziwe umphakathi. So ngithanda ukuthi ngibonge labo bantu labo especially ne company ethiwa iOne Roof. It has been there for us isizile yafaka nenqaqhebe efakile. Siya le ezonke izizwe sewakha ama toilet awu200. Sihamba no BI phakathi othe uzofaka isandla obekhona namhlanje wayikhipha wazonikela nathi. So uNkulunkulu ambusise umfethu angaphelelwa amandla ngoba sidinga ukuthi lesi similo sisibuyise South Africa nakuma leaders. Kwaza mkhonto wesizwe kwaza. Kwaza mkhonto kwaza. Awuzweke. Ngithanda ukubonga kubantu base Katlehong uthando nokukhombisa ukusupporta na umsebenzi omuhle. Ngimenyiwe ke bazalwane ukuthi nami ngizobona umsebenzi omuhle la ekhaya. Akukho engikwaziyo kwepolitiki ungangibuzi ngoba ngizokutshena amanga. Ake sithi amandla. Amandla. Yilokho engikwaziyo nami ngakhula kuthiwa amandla. Ukuthi sinawo noma sinawo asazi. Kodwa we need to be free from unemployment. We need to be free from this thing called poverty. I hope you understand abantu ukuthi silapha because imsebenzi ayikho. Abantu balambile. Thank you my brother. Abantu balambile. That is why we are here to speak ukulethi themba kubantu. Umuntu omnyama uyahlupheka. That is why we are here to say let us stand together nabaholi bethu abakhona. Akusibo uNkulunkulu ke abana wonke ama solution. But they are trying everything that they can ukukhombisa ukuthi we are here to serve. Khona bazobaleka khona bazogaqela jijela kokwaza kodwa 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 jijela mkondo jijela mkondo jijela mkondo kwaza mkondo jijela mkondo jijela mkondo jijela mkondo kwaza mkondo jijela mkondo jijela mkondo jijela mkondo kwaza mkondo ngibonga mina sonke isizwe ngibonga umkhonto wesizwe njengoba ngisifakile iskipa lesi somkhonto kusho ukuthi ngibonile i-direction ukuthi kumele ngihambe kuyiphi i-direction ngoba ngibona abafowethu nabodadewethu nabo bala bazonginika isandla yabona ngibonge nabomakhelwane abanginika isandla abodadewethu nabafowethu ngiyabonga kakhulu ungabi yimi phela asisizaneni sonke ngoba sisizwe sensuku. Comrades morning. So Babu qeda ukungena uyibonile indlu. He's very impressed. He's very happy simxoxelile ukuthi kwenzakalani indlu yasha kanjani. Samchazela indaba kagesi so icomrade alinayo igesi. So he's really also willing to help ukuthi senze sure ukuthi ugesi uyawuthola because usemdala ukuthi engahlala ebumnyameni ubaba wala ekhaya. So baba is really happy. Thank you very much Gwaza and staff.
Omunye uzazibuza ukuthi hawu ba hand over indlu enganayo nesilingi, ba hand over indlu engana furniture. Asikujahile ke konke lokho. Into zihamba ngestep. Sithe kunamhlanje ngoba ubaba useduzana akeze azosivulela lendlu official. Akusho ukuthi project yethu seyiphelele la. Sisesenesigaba esibhekene naso sokuthi soxoxisana no-Eskom ukuthi u-Eskom aphinde abuye azosipha i-certificate esokuthi kukhona ukuwayelwa. Mawuceda ukuwayelwa bese sekuyakhona ukufakwa isilingi. Ekucedeni ukufaka kwethu isilingi sinabo BI phakade la kwabanye kwamadoda, amadoda aqinile kwenzekeni sure ukuthi abantu basekuhlaleni bahlala kahle. Kunefurniture ke nayo that has been committed ukuthi izofakwa. Konke lokho kuzoyenzeka ngesigaba. Ukuthi namhlanje indlu i-empty akusho ukuthi lokho anyeke lokho esikuthembisile nalokho kusazoyenzeka kuzoba yize. Sibonga ukuthi bonke abantu abaqhasile, abaqhase ngekweimoto, abaqhase ngokwemali, nabaqhase ngokwezandla, nabaqhase ngokomkhuleko ukuthi lento le ilephupho lakamkhulu ukuthi indlu yakhe iyenzeke lifezeke namhlanje. Sithanda nokubonga ubaba uNqamalala asukile la asuka khona ukufika la namhlanje azosivulela lendlu official CPCO yomkhonto wesizwe. Siyabonga. Jikijela mkhonto wesizwe, jikijela. Bonga nje ukuthi nami ngifikile ngabona isifiso sami sokuthi sibone ukwanda ukuthandana nokuzwana kwethu nokusizana ngakho konke nje. Akekho yosiza akho umlungu yosiza ngaphandle kwethu, sizisize thina. Kulokho esincane sinakho ngiyethemba ukuthi uma sikwazi ukuhlanganisa lapha nalapha singaphila into engcono. Kodwa ke njengoba kuyoza ukhetho manje siyalithatha izwi. Ngesami isifiso noma ngaba abantu mhlawumbe baningi noma mhlawumbe banenhlangano eziningi njalo. Ngeke sibaphuce lokho. Kodwa sifisa ukuthi kulonyaka njengoba kuzobe kuvotelwa abahlali bese kuthi ekugcineni kuvotelwe izwe lonke. Ngicela bonke laba banezinye sivote nje kanye. Bonke umuntu omnyama sithathe izwe. Bangaphinde ke babuyele emalokuzeni zabo benze into abayithanda kodwa sebese siliphethe. Ngoba asifuni ukuhlupheka ezweni lakwethu kube kubusa ifiki. Asikufuni lokho. Sifuna ukubusa ezweni lwethu. Silishintshe lelizwe libe yitele ethandwa yithi. Ngoba bathatha imali zethu bahambe nazo sithathe ngokusemthethweni kube ezethu. Singesweli lutho angabikho umuntu olamba. Uyabona nje ngijabula kabi mangibona umuntu omnyamela ngoba ngiyazi abanye mhlambe bavotela amanye amaphathi abazi ukuthi benzani ngoba benzela ukuthi sihlale sihlupheka nje. Yinye into sivotela inhlangano eyodwa sokuphatha lonke izwe. Ngeke kuhlushekwe. Nakuwe baba sokwenzela into enhle. Ulambile zokuphothikana umncane nje ukuthi kube khona okudlayo namhlanje. Ufuna uhamba ngenqola umlungu soyenza mase sikhululekile sokunikeza. Ungakhathazeki bakwethu ukubonga nje into eyangisusa. Okay, into eyangisusa ekuhluphekeni nento eyangenza ngabona ukuthi ukuhlupheka kwethu kuyoqedwa yithi futhi ngeke kuqedwe umunye umuntu. Ngibonga ke labantwana baseParliament baba. Nangomunye nangu baba ushongwe lo imene ngimthumile endaweni eziningi. Umfana okhuthele lo. Ngiyengifisa ukuthi nabanye abafana sengathi bangakhuthala kanje.
baseba ke nenhlanhla yokuthola abantwana akwazi ukubathuma bathumeka eParliament. Ukuba sonke singenza kanje. Hey, eminyakeni embalwa sisaphila thina sisebancane ngoba ngisemadala nabantu abancane. Ngokusheshsha lelizwe lizolunga lithule lithi du. Bophela yonke inkinga ekhona. Ngibatshena abantu ukuthi uma sesiwelile sawelela ngale. Akekho umuntu ophinda hlupheke la. Akekho futhi umuntu ohlupha abanye abantu. Akekho futhi ongeke asebenze. Bonke abantu bosebenza. Ngoba izwe lethu leli. Oyivila siyomshanga oswazi. Yebo. Umshanga oswazi. Ngoba simbulali phela siyamlapha simbhekisa phambili. Ngifuna niyazi lento ningasho ukuthi inkulumo nje. Kunomcebo wethu omningi ohanjiswa abelungu epheshe ubusuku nemini abawumbayo. So sha umthetho ukumisa lokuthi ngqi akusaphuma into la. Into ezophuma iphuma ngoba isiza thina. Akekho umuntu ozolamba la ezweni lakithi. Kodwa kube kuthiwe sikhululekile. Ingakho ke laba basiphethizo kwamanje ayi maye babo angazi ukuthi kothiwani. Kodwa akangayixoxi leyo ngoba ngathiwa ngisusu uthuthuva. Angisusu uthuthuva. Siyabonga ngibonga nokuthi nize nonke nizobonakalisa ukuzwana nokubonelela abalimele lapha ekhaya bashelwa indlu yabo. Kwase kuba khona abaqhamuka ukuthi ake sisize. Uyabona nje sonke la uma singayikhohlwa lento ukuthi umuntu omnyama akasize omunye umuntu omnyama kuze siphile sonke. Lapha ke esithi abomkhonto wesizwe akubonaka bokudlala lapho. Odlalayo wabontshene mina uthi ubani ohluphayo. Umfaka uswazi. Kutshenda mpela kufanele sikhonzane sigcinane senze konke siyoshintsha ngisho lento okuthiwa amalokishi senze ukuthi kube idolobha elifunwa yithina. Ngabe khona umuntu okuthiwa uhlala elokishini kukhona abahlala edolobheni singathi thina sizilwane bona bangabantu sokuqeda konke lokho. Siyezwana ke? Ngifuna ukujabula kakhulu ukuthi kuhlangana kwenu kanje kuyabonakalisa ukuthi nje emnyama iyahlangana manje. Inhle lento bakwethu. Asinibongeni ke siyabonga kakhulu kodwa ke kukhona ingoma esayiqamba singamagerila emahlathini engiyithanda kabi. Uma ngayiculanga kusho ukuthi angathi ivangeli angangeni kahle. Umshene wami umshene wami we baba. Awulethu umshene wami we baba. Umshini wami umshene wami we baba. Awulethu umshene wami we baba. Umshene wami we baba.
umshini wami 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 webaba khona bazobaleka khona bazogaxela jijela mkhonto kwaza mkhonto wesizwe khona bazobaleka khona bazogaxela jijela mkhonto kwaza mkhonto wesizwe khona bazobaleka Ngiyabonga Msholozi, ngiyabonga Ncamalala, ukwanda kwaliwa Mthakathi. Saphethe Ncamalala sasingalambi kanje. Hayi le nja le phethe. jijela mkhonto kwaza mkhonto wesizwe jijela mkhonto jijela mkhonto jijela mkhonto kwaza mkhonto wesizwe jijela mkhonto jijela mkhonto jijela mkhonto kwaza mkhonto wesizwe jijela mkhonto jijela mkhonto jijela mkhonto kwaza mkhonto wesizwe Mbukeli wami omuhle ekhaya, we are still MK Cares. Sisukile ke sibonile lapha eKatlehong indlu ivuliwe yinhle iseqophelweni eliphezulu, siwuzwile umphakathi sawuza umndeni, simbonile ke umengameli ke uZuma ezokwenza lento esishilo ke eqaleni. We then drove to the other side of Ekurhuleni, silapha ke eKrizani ke manje ugogo uthi indlu yakhe yasha ngomhla ka-16 January. The causes are not known up to this day, kodwa into ayibongayo ukuthi ke akulimalanga muntu. Uthi ke ugogo uphumile njengomhlali naye wayelifuna usizo left right and center, wayocela lapho azikhona ukuthi usizo uzolithola kodwa akalitholanga. Uthi umkhonto akayanga kuwo, umkhonto uzizele, wafika lapho umkhonto brought i-solution 2.5 months later. Ugogo ke uhlele endlini, kodwa ke awungezwa ngami imbukelo omuhle ekhaya. Sibiziwe thina asalanga, asike sizwe ke sizibonele ngaphakathi ke ukuthi ke kwenzakalani, uthini ugogo, uthini umphakathi. Sibone ke lendlu umkhonto namhlanje umengameli Zuma ayithulayo kugogo. Ivan Kinki. Namhlanje ubaba Zuma bekazovula indlu yami. Beyishile. Kodwa umkhonto wesizwe ungiyakhelile indlu entsha endlula naleshile. Ngise extension 1 eKrizani. Kwavabaza. Ngiyayibulela kakhulu into eyenziwe kwa-Eva. Ngiyacinga inoba sistrato sesine ukusuka kwami. Azange ndayibona into efana nale. Viva Mkhonto, viva! Kubantu bonke ngithi mina masilandeleni uZuma. Ngoba uZuma uyabaza abantu, ANC ayazi muntu. Ngime ngiyimember ye-ANC kodwa azange ivele nokuvela. Azange ivele nokuvela. Mara ngiyimember yayo. Bangithumele ema-ofisini. Mangifike ema-ofisini baloku bathi ngani bewulana izolo wena gogo uzofunani lana ngoba sikutshelile ukuthi sizokwenzela. Kodwa bangangincedi nganext. Kodwa umkhonto yiwo omncedile. Somlandela uZuma, somlandela noma uyaphi, somlandela uZuma noma uyaphi, somlandela uZuma, isizwe siyamlandela. Somlandela uZuma, iqhawe leNingizimu Afrika. Wavuka bumnyameni waletha ukukhanya, izwi labampofu walenza lanamandla,
izinyembezi sabayithemba namhlanje samemeza igama lakho Kade ngokubonga kulama comrades enze umsebenzi omhle kangaka owokuthi aphonse into esivivaleni sithi ke thina uma si-interpreta lento abayenzile sithi okusho ukuthi bamuzwa futhi bamlalela umongameli uma ekhuluma ngomhlaka 16 December abangamlalelanga umongameli noma bangamzwanga balwa ngeikhundla ngoba ba-understand ukuthi yini assignment esasiniwe upresident uma upresident evula le-organization wayengayivuleli ukuthi uNombala athole isikhundla acebise umndeni wakhe wayeyivulela ukuthi ibe yi-alternative voice of the land. Bapikinini ngicela ukuthi ngikusho ukuthi ukusuka kwethu eKatlehong size eDaveyton sifike sathola ke indawo lesakhe kuyo indlu yakagogo naye futhi owashelwa indlu ngenxa yomntwana obengenenkinga zama substance abuse owasebenzisa izinto ezithize endlini ephumela yoyilanda washiya umuzi washe ngikwazile ukuthi siphinde futhi senze lento esenzele eWard 55 eKatlehong nama comrades esebenze nawo ngale nawa la eDaveyton 110 69 65 kanjalo ama comrades sihlanganyele sahlanganisa izandla sahlanganisa nabo ama entities lawa asincedisile ukuthi sakhe lezi zinto. So today it was a very beautiful event and a success egcwele isizuma ke ukunikela uthando ukunikela lokho onganako okusele kuncane ukukhiphe konke. But what we are doing now, we are forging a unit as umkhonto wesizwe. I can assure you babeginning ukuthi la emkhontweni i-unity sizoyifoster. Laba abafuna ukuhlukanisa abalethe izindaba kulo balethe ukuthi namhlanje awubizwanga ubiziwe ukhulume angeke kwenzeke. Emkhontweni i-mandate today is to deliver those houses, is to listen to our president ekhuluma. Sibe ne-privilege yokulandela ukuthi uNobhala afike, sibe ne-privilege ama-members of parliament. Chief Whip was here, Party Leader Ntontoni, Chief Whip Mabato were here, members of parliament, members of legislation. Nama comrades akhona ne-youth league, nabo women's league bebekhona. But I would like to say ngithathe le opportunity ngithi emawodini wonke mawufuna inyango uphela vote umkhonto wesizwe. Emawodini wonke mawufuna ukuthi ilakho incedise ukutholela abantu umsebenzi vote umkhonto wesizwe. Mawufuna ilakho isincedise ukukhipha ama-foreigners emsebenzini ama-illegal foreigners cela umkhonto wesizwe ukuthi ukutshela ukuthi kuvotwa kanjani sikubonisa uvota kopuphi ubuso. 2026 siyalithatha izwe adlali jikijela mkhonto wesizwe jikijela comrades 3 months back besila eWard 109 sizo by election and what we found ukuthi aliregister ukuvota. So ngicela ni-download i-app ye-IEC on your phones. Sichekane ukuthi sivotile na. Angeke sihambe sonke, sidle sonke, sikhule sonke singaregistranga. You must be registered to vote. Amanda. From the struggle to the power of the nation, he carried hope through every situation. They tried to break him, but he stood tall. A people's president, he answered the call. From Kandla to the streets of Ekais, Voice of the poor, never moving fancy. History written with the blood and the pain. Still his name echoes again and again. we follow the vision, we follow the fire. A leader who lifted the people higher. No fear, no retreat, no surrender. Zuma forever, abantu bayamlandela. Isintu ke sithi umuntu ngabantu futhi ke alikho elishona lingenazo eindaba zalo. Namhlanje ke sibonga ukuthi ke sishona kusetshenzwe kakhulu libuyile ithemba lilethiwe abantu. Nokuqala nje sifuna ukuthi ke sibonge ke amaqabane ke omkhonto wesizwe kusukela kuma member parliament ashaye ezikhwameni zabo azange ayofuna imali emkhontweni kodwa ke bashaya indawo ezikhwameni zabo bathi mabalethe ushintsho ezimpilweni zalabantu abaxakekile okungabahlali baseningizimu Afrika okungabahlali balapha ekuruleni. Kuyisifundo ke lesi esisitholayo ke namhlanje ukuthi ke asidingi
asidingi ke uhulumeni ukuthi sizenzele ngihlala ngisho ukuthi when the government fails it up to us thina njengama civil servants ukuthi ke sisukume not ama civil servants in employment but ama civil servants by virtue of being citizens zalapha ke ekuhlaleni ukuthi ke masisukume sizenzele. Sibonga kakhulu ke kubantu kuma comrade kulama ward abaliwe ngaphakathi athathe ke inxaxheba, omnye wathi ngiza nezandla, omnye wathi ngiza nezandla. Sibonile ke abanye baletha itina, abanye baletha konke abanakho ukuthi ke egcineni ke makufezeke ke lokhu ke okuyiphupho likaNqamalala lokuthi ke masibambisane. Uma sibambisene sizonqoba. Yilokho nje sikushoyo ukuthi ke unengoma yayihlatshelele esontweni ethi bright in the corner where you are. Nayi ke inselelo esishoyo sithi ungawenza ke umehluko ekuhlaleni la ukhona. Abantwana bangagugelwa icathulo ushisa impahla wena, izinje next door mazingabi nama hips wena, kodwa ke ube wenze njani kube kulanjiwe next door. Ithini ke lento ithi ke umuntu ngabantu. The only way we can bring God back into government ukuthi ke siqale sibambane, sithandane, sibuyise ke ithemba. Sithi ke mbukeli ke omuhle ekhaya sizophinde sibonane futhi ke uma siphumile sayokwenza ke lo msebenzi ke sikhona siuMKKs sibize uzosibonisa ukuthi ke yini okwenzayo ke emphakathini wakho. Asidingi uhulumeni, thina njengabahlali singazenzela. Sithi jikijela Mkhonto jikijela, sithi siphilele Nqamalala siphilele amandla.